Awu, Mlikusi, sanibonani ndo bafowethu. Ngibingelele. Bafowethu. Nasi indaba ekuthiwa uMayo ikusasa lakhe ney'mpofana alikaziwa. Alikaziwa ukuthi uyabuyela emumva kweloni njengoba nasi-ke ukuthi-ke sasingamthenganga umfana omdala. Sasingamthenganga umfana omdala uMayo. uMayo ufike lapha kwiy'mpofana, efike njengomuntu ozodlala akweloni, yabo. So, ekweloni enjalo-ke leya team yagcina ngaboni ngasolinye nabo, yabo. So, njengoba nasi le team igcine ibheniwe, ibhenwa ngazo nje iy'ndaba zoMayo, yabo. Igcine ibheniwe. Kwakathi imali kwakumele ababevumelane ngayo ne-Cape Town City, ngathi azange beyikhiphe yonke, yabo. So, le team i-City ngathi yafaka icala, yabo. So, ngoba nje le team ibheniwe-ke, uMayo-ke ikusasa lakhe nempofana akalaziwa ngoba wayefike njengomdlali ozodlala kweloni, akweloni. Kodwa iloni yakhona-ke yayine-option yokuthi singamthenga uma singagculiseka ngaye. Noma-ke engazange abe nesizini enhle umfana omdala. Cha, isizini yakhe azange ibe yinhle. Ibe poor kakhulu isizini yakhe uMayo. Kakhulu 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 ngoba ngicabanga ukuthi ube negoli elilodwa. Angingasakhumbuli ama-appearance akhe abe mangaki, kodwa nje ngiyacabanga afika ku-5, 6 lapho ama-appearance akhe umfana omdala, yabo. So, kodwa ukube kuya ngami noma ngey'fiso thina abanye babalandeli, ngicabanga ukuthi mina uyi-striker esisidingayo uMayo kakhulu futhi. Ngicabanga ukuthi bekuwu-coach bebengamfuni noma bebengamthandi, yabo. So, ngicabanga ukuthi bekuyi-striker esisidingayo. Bebengamupha noma bebengamthenga kuya ngokuthi-ke uyodura kangakanani, yabo. Kodwa bebengamsayina permanent deal kube kuya ngami. Kodwa-ke njengoba kuney'ndaba-ke ezithi uMabaso kungenzeka simbone emagcekeni e-Kaizer Chiefs kule sizini eqalayo. Hhayi, ila engingaboni khona-ke ukuthi ngeke sisamdinga ngoba phela uyi-left footed player and noMabaso uyi-left footed player. Engicabanga ukuthi i-Chiefs izobe ngokusayina kwayo uMabaso ngoba ngizwa kuthiwa iyamsayina vele. Kuzobe sekufeziwe kwi-striker-ini esikhahlela ngonyawo lwesinxele, yabo. So, asazi-ke iy'ngane zakwethu ukuthi i-Chiefs-ke yona-ke izohamba hamba iphele kanjani indaba yabo-ke noMayo. Ngoba yena umfana o-right kakhulu iy'ngane zakwethu, umfana o-quick, ogijimayo, okhahlelayo, yabo. So, nje ngicabanga ukuthi wafike waba nebhadi mafika kwiy'mpofane ngoba ugcina nje egora igoli elilodwa. Kube yileli alikhipha selingenile afuna ukuligora selingenile kwagcina kwaba yi-offside-ke. Engicabanga ukuthi-ke yilo futhi igoli elamphula inhliziyo.